Umuntu wakhona ifoni yakhe bethinta ifoni yami nami ngiyithinta yakhe yabo. Hayi mayisajola umuntu wakhona. Ntombi yafona ke. Yazi phela nawe ikhwapha ukuthi liyanuka ikhwapha. Hawu. Umuntu uthatha uzofona ebusuku silele. Hawu ndoda. Kwenzakalani? Hayi indoda eshonile. Hayi kutholeke okay fine. Ngibona ukuthi hayi ayikho phela lento ke manje. Hayi kanti kusho ukuthi angazi noma ngizothi bamdlisa noma kwenzakalani kodwa nje kuhamba ematshwaleni angabuyi mayibuya uyabuya umuntu wakhona uyaziKaKeLa endlini. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu sethu esithi ngabuyelani emendweni. Nihle noLungsta ku Black Life TV. Namhlanje sihle nodadewethu wathi lensimbi ishisa kakhulu. Kuyakuthiwa vele malishisa ikhishi phuma kulona. Sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila. Ngisacela ukubingelela ababukeli be-Black Life. Usho ukuthi uba igama uqhamuka kuphi? Sanibonani babukeli emakhaya. Ngikhuluma noPhindile Mkhumalo. Ngisuka eNquthu. Suke eNquthu? Yebo. Okay. Enquthu isekhaya. Enquthu la eThekwini khona. Oh, ususuka khona futhi. Oh, okay. So Phindile ukhule ekhayeni elinjani? Ngikhule ekhaya elinothando, yonke into nje ibi-right ngoba ngishade ngisamncane nje. Usugijimela emshadweni, safuna ukwazi ekhaya. Angi-understand ukuthi ubuyele ngoba ufuna ukuzokhuluma ngawo nje kuphela la. So abazali bebeshadile? Abazali bebeshadile. Washona kubaba. Okay. Sele nomama ke kuphela. Okay. So ekukhuleni kwakho kwakuyi-desire yakho ukuthi ufuna ukushada? Ngangikufisa kona kodwa ke kwahamba isikhathi ke vele kwasekuyenzeka. Okay, ubhuti nahlanganaphi umuntu onjani? Ubhuti sahlangana naye eThekwini eze ngomsebenzi. So masihlangana naye ke saklikha kwa right yonke into nje. Okay, first date yena injani? Ngeve mnandi. Nenzani nje ngixoxele ngibeke nami. I-first date yethu nje like wangifonela saphuma out nje sahlala ubusuku bonke because bengumuntu othanda ubumnandi. Ubusuku bonke kuphi? Umuntu othanda ubumnandi nje naye. Nihleliphi? Sasidlalele koJokhulu yazi nawe indawo zakhona ukuthi hayi bandla. Siyahephena. Nabo ngithanya click. Awu kwaba mnandi kwaba njeyana nje awu. Uphuma ekhaya elinjani yena? Uphuma ekhaya eli-right nje kuyibona ukuthi ke ubengasenabazali. Ubezama ukuvusa umuzi wakubo because wena yedwa umfana. Oh, okay. Unabo sisi? Unosisi abawu-2. Oh, unosisi ababili. Hayi kuhle lokho ukubona umuntu wesilisa othe ngimisa isibongo sasekhaya nami. So manje ke wapropose kanjani? Wapropose. Indlela apropose ngayo yangimangazi umuntu okhona ngoba nje wayengasiye umuntu nje oromantic. Wenzani? Ngifuna ukuqhama nami ngaba surprised nje ngathi ukuthi hayibo wena wonke lo waphuka nje weekend away manje asambene siyikhiphe ngixoxe ukuthi mina hayibo ngobani bathi hayi nje uthathile lokhuzane uthathile leave emsebenzini weekend because bebeyawasebenza ama weekend angithi hayi masihamba hayibo ngiyafica awu maflower shampoo hayibo ndoda uwe lo imali manje ayibanga khona imputhu hayibo sizoba phela wena oyenzi lento hayibo phela ngabuza ngathi hayibo akufani phela nawe lokhu ndoda hayi yasiyasho ukuthi hayi icele khona lapho ukuthi bamsize ngoba yona ayikho familiar nezinto eyakhe bachaza unjani umuntu wakho uthi akayenzi lento hayibo ngazizwa ngispecial yo hayibo ngazwenza hayibo kusho lento ngithanda ngempela laqhubeka kanjani usuku waqhubeka kwaba mnandi nje sathi sifike eroomini nje ayi nje kwamnandi nje saphuma out sayodla dinner sabuye ekwidina ke lapho ke yashaya khona
umuntu wakhona wangilethela i-champagne isifakwe phakathi ring wathiwa ngibuza nami ngiyaphuza hayibo yini manje le hayibo ngoba hayi bandla indoda yangimangaza hayi so manje-ke masubonile ukuthi i-ring useguqa ngonyawo uthi mama sekhaya guqathi nje mama cela ungenze indoda emadodeni awu ma washo ukuthi vele uthando olukhona avuma-ke kanti ncansa yamshadweni ngisacela ubuhle bakhe bakithi akavesananga waba mubi ngisafuna ubuhle bakhe kwamanje apha nje sengiyasho ukuthi hey ngoba mawubuya-ke lapha kwi-proposal uba umuntu oqala nje wamtshela umxoxela ukuthi hayi ungaxoxela uma phela nje obvious nje ngamfonela nje siqeda kusuka nje ngamfonela ngathi hey sibani senze ukuthi senziwa nethu hayi wangibongela kuma wami hayi waphela isikhathi-ke njena-ke kwalungiswa zonke izinto wathi ufuna uzovela ekhaya yabona so wavela ekhaya wavela ekhaya kwaba right nje lalunjani usuku lomshado hayi phela kusuku lomshado kwathiwa nje your dream wedding girl anything oyifunayo angizwanga ngathi ngempela baba wathi yebo nje hawu yazo nokuthandiwe wesifazaneni hayi ngiyakutshena wena so manje-ke okay kuhle konke kuningi but-ke na kwi-relationship khona lokho kukodwa nje umuntu ayakwenza athi yabona-ke lokhu into-ke kuhle lokhu ngeke ngisoze ngakukhohlwa yabona-ke into ayeseyenza-ke ukuthi-ke ahamba angabuye ematshwaleni yabo usujaha ububi bakhe ngiyazi ukuthi manje usemumbi ngithi yile akayenza enhle kunazo zonke ezathatha nje i-highlight e-relationship yini into enhle wayengenzela konke ayikho into ayengangenzeli yona yabona lapho hayi bandla wayengalenzi iphutha engalenzi hayi engalenzi okay sesiya ebubini-ke manje ngoba phela ngathi ubujahile ngiyazi ukuthi-ke na ulimele sekwenze njani-ke iqala phi indaba hayi indaba iqale phela umuntu ayike senze konke phela shothi uzibona ukuthi hayi ngoba senze konke-ke phela yonke into isi-right-ke sekufanele enze mathanda ngoba bangithengela isho umuzi sihlala kahle emzini wethu nje akunalutho akunankinga nje asikabutholi-ke abantwana-ke futhi-ke sa-enjoy sa-enjoya nje yabona nje kusamnandi hayi umuntu aqale angazi noma ngizothi wathola abangani ababhedayo yini abarongi yini noma ngizothi kwenzakalani kodwa nje hayi bandla umuntu waqala usehamba ebusuku akasabuye ekhaya ngimfonela ngimthola ucingweni yabo nje iy'nkinga nje uma ukhuluma naye uthi hayi bo babakhe manje lezitayela uma ngikhuluma naye ulosanathi hayi mama kube ukuthi yabo nje akhuluma into engazwakali yabo nje nami ngigcina ngibona ukuthi hayi yabona-ke la uthi ngithi umiyeke kancane ngizithulele nje ngimyeke kaqhubeke na kwenzayo kwaye nami phela ngiyacikeka ngokumuntu yabo hayi kanti uzoyibaxa umuntu okhona hayi kusho ukuthi wayesejola ajola umuntu wakhona ifoni yakhe bethinta ifoni yami nami ngiyithinte yakhe yabo hayi uma esajola umuntu wakhona ntombi yafona yazi phela nawe ikhwapha ukuthi liyanuka ikhwapha hawu umuntu thothi uzofona ebusuku silele hawu ndoda kwenzakalani hayi indoda eshonele hayi kutholeke okay fine ngibona ukuthi hayi ayikho phela lento-ke manje hayi kanti kusho ukuthi angazi noma ngizothi bamdlisa noma kwenzakalani kodwa nje kuhamba ematshwaleni angabuyi mayibuya uyabuya umuntu wakhona uyazikakela endlini ubani kufanele aphephe yonke lokhu uyaka kuyaphalaza umuntu angizwanga uyaka kuyaphalaza umuntu ukakelaphi uyayikakelelela embhedeni aphalaze khona lapho fanele ube mina oklinayo
Hayi ngabona kahle ngathi ntombi ngeke. Ngakwenza kabi ngathi nje cha. Angeke ngisakwazi. Wayethi. Ngoba uthi uyakaka uyaphalaza. Akezwa yini noma sekushisa einqane ukuthi sekwenakala noma usuke sedakwe kangakho. Angeke ngitheneke ntombi yena ungaziphendulela kulokho cause wayebesana umuntu okhona azimoshe nje embhedeni. Nilele Silele sothi silele ngizwe nje kushita imoya nje ukuthi ngeke. Awungixoxele ngosuku lokuqala etoilet eBosch eBoschela. Wabesane wathi kushuthi into ayidlile ukheshwa isisu. Ngosuku lokuqala wavuka understand ke lapho ngathi okay ngaqoqa ngaclean. Hawu waphinda futhi mawuthi waqoqa wacleana wena umasheli ishidi na hayi ngile shidini wathatha ishidini phela ngakhipha ngalahla. Awungeke mfana yo ubani ongawashela amafemasi bomuntu omdala. Awungeke mfana manje ninazama ukuya kubantu bezulu odokotela niyocheck ukuthi yini inkinga. Angifuna ngisho ukufuna nje wakuzama ngoba phela umuntu yena oyifakile uhlula yena ukuhlala endlini athenga into yakhe aphuze la endlini. Angithi ufuna ukwenza ukuthanda kwakhe but awumshela ngotshwala umshela ukuthi uyayikakela nithi nile into yamshela ukuthi uyayikakela. Ngamshela nje ukuthi usiyaka uyaphalaza nje. Ukubuza ke asithi akaphuzile waqhubeka kake. No be right. Be right. Inkinga nje biya make waphuza. Make waphuza uyakaka. Awu. Manje ngisho noma ephuze mhlawumbe okubili noma okuthathu noma wayisuke edakwe imanzi te. Like wayisuke ephuzile nje. Kodwa ungayi kusho ukuthi kodwa hayi ukuthi udakiwe mhlawumbe nje. Make waphuza nje. Movuke ekseni umxoxela ukuthi babakho ukakile. Usuka azi ukuthi wenzeni. Useshayisha amahloni nokungibheka. Manje wena ubona ukuthi isichitho ukakela umuntu omdala. Ngeke ngazi kahle ukuthi mawuke wakakelwa nje isichitho esimbi kabi. Shothi phela ufakwe le ntombi yakhe nje aseyitholile. So you think something phasi kwami naye. Because nje bengasangihloniphi. So manje ke khathi uthatha isinqumo sokuthi no sengiyashiya mina sengi-right. Uba wamfonela wamtshela ukuthi kunale issue le ngoba phela nishadile kunabanye abantu involved. Yes sishadile. Ngantshena uma wasonke istory besenzeka. Kubo ke vele nosisi bakheke ngoba phela ngithana abasali. Baxoxa nosisi bakho ukuthi u1 no2 wenza kanje manje. Usibani bani. Ngabachazela sonke istory. Bona bena bahlule ukukhuluma nobhuti wabo ukuthi ashintshe ukwenza. Nami but mfethu uma esober uthi hayibo babakho yayikakela like ngifuna ukwazi ukuthi uyaya responda thini. Uvasanthi uyaxolisa ngasikwenzakalana. Maye soba akwazi ucabanga ukuthi mhlawumbe uma useyadokotela. Hayi acabanga lokho. Ayithi maye soba uba soba ngaloso sikhashana emva lokho uzozwa ngena ikholi. Yayiphuma. Ngiyabuya manje mama. Abuye sezobhosha la ekhaya. Sebuye sezobhosha. Oh okay. No inzima kakhulu le. So manje ke since senihlukene i-relationship yakho nayo injani? I-relationship yami naye sa communicate nje emva lokho yaphinde yaphela nje. Yaphela ngathi angazi ngishadi. Sena divorce. Sa divorce nje naye waqhubeka nempilo yakhe nama siqhubela neyami impilo. Mawuzwa usayenza lento ayenza noma isiyayeka. Mangizwa ngathi usewest ke manje. Ngempela. Ngizwa ukuthi usewest. Because ngathi nasemsebenzini usayeka. Usayetholethana nasemsebenzini? Usayeka. Wayeka. Wathola imali. Ahlala ekhaya. Wayebhubhudla nazo. So manje ke let's say that now khona udadewethu ohleli nje lapha ekhaya. Une issue ifana neyakho. Ngam advise uthini? Mina ngiyadabuka nje mawunothi issue enjengale yami. Ngoba nje hayi bandla inzima. Angifuni uqama amanga. Inzima. Especially umuntu uma umthanda. Hayi bandla. Kodwa ke ngiyam-advise umuntu ukuthi nje hayi aphume lapho because isichithe sigabi. No. Ngeke nje ukwazi ukuhlalela nje ikaka umuntu omdala.
So mfethu awusho-ke ayikho nasenhlanzanyana esele encane nje esingathi silayithule imentshisi encane. Sesithi bakithi akasayitholi itheli. Uselungile. Uyamkhumbula lo guy wakusehotela bakithi kwi-getaway. Kwaphela konke lokho. Uyamkhumbula kodwa lo guy? Ngimkhumbula impela. Ungase kuthiwa kubuya yena-ke nje. Ungaphindela emuva? Angeke. Ngiyabonga. Angeke? Angeke. Ukushada omunye? Hayi ngingashada omunye as long nje masizwana kahle nje mina. Okay, ukhona umuntu obonana naye right now? Hayi akekho. Akekho. So kodwa open ukuthi yena to umshado again? Yes, I'm open. Okay. No, that's good. When are you happy now? Happy manje. Ujabulile? Happy. Siyabonga. Hayi nezela babukele emakhaya ukuthi hayi insimbi isikhathi ishisa idluli yangazi. Thwama ikhishi lishisa phuma ekitchen. Udadewethu waphetha nje ukuthi ngiyaphuma ekitchen. Nizweleke isitori sadadewethu ukuthi engakwazi ukumelana nomthoyiletho kamyeni wakhe wabona ukuthi ke na isikhathi sokuthi ngihambe manje. Nawe uma unenkinga lapha ekhaya ungakhohlwa ukusibhalela. Don't forget to like, share and subscribe. Go Longstar. Sabuyelani emendweni.